Wey'ngane zakwethu uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana wey'ngane zakwethu. Umkhanya kude TV bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Ithinta i-top 10 yodumo-ke laphana wey'ngane zakwethu lapho khona abaculi bamaskandi bephusha iy'ngoma laphana ngoba kuzovala nje ngomhla ka-29 laphana ukuthi kuvotelwe ingoma ezongena ohlwini ley'ngoma eziwu-10 ezizohlukanisa unyaka-ke laphana wey'ngane zakwethu. Baningi abaculi baphusha-ke negcokama elisha laphana wey'ngane zakwethu liphusha ingoma yalo laphana ethi King Majita engakaphumi kodwa ezophuma kule album ezophuma ngomhla ka-3. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ipost kakhuzani ke yasho laphana wey'ngane zakwethu ukuthi lento yokuhlukanisa unyaka sengazuthi kungaba igazi elisha laphana wey'ngane zakwethu umculi osafika ke laphana wey'ngane zakwethu kodwa ke uyidelethile leyo post laphana wey'ngane zakwethu akade ibhalile laphana epagini lakhe laphana wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ubona ukuthi singababona yini abaculi ababili abathathu bengena yini laphana kwi-top 10 njengoba ziningi kanjena iy'ngoma ey'shisayo kulonyaka. Ake sidibane comment section yizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha gciniza subscribe, gciniza nebell ukuze uzothola ama-notification njalo mas post.